Shabalala. Uhamba ungasasidlanga isidlo sakho sasekuseni. Ngabona ukuthi ngcono ngikubhakela amakhekhe ngoba ngiyazi ukuthi uyawathanda netiye. Ngabe khona omunye ubaba mhlawumbe akudingayo? Wenza kanjani into enjengale? Nqobe ungitshele yonke into. Baba ngicela uchaze. Wenzise okumbulali wena. Othokozela ukuzwisa abanye abantu ubuhlungu. Umbuke umuntu ekhipha umphefumulo wakhe azayofa. Umenqubeko ekhaya kubo. Umlungisela ukudla akuthandayo. Ikhekhe ekuyintandokazi kuyena. Ukuze umbulale ngokuthi umbuke efa kancane kancane. Umhloboni umuntu wena. Lo Sathane ongaphakathi kwakho umthathaphi. Ibulile inhliziyo yakho, angiyazi lento enishadile yini mina.